Ukhona. Angikusho uNxamalala ukhona, ngizoxolisa vele, sengihlezi exolisa kuwena, ngihlezi nginamaphutha. Kunabantu abadala abaseduze kwakho, babuNxamalala, abangasikhulisi njenge-youth league, kodwa ba-infiltrate i-youth league ukuze i-youth league ithathe amasayidi. Kunabantu abadala, Nxamalala, abapreparela iy'nkomfa engezohlala, ababhizi baseduze kwakho. Angisho ukuthi bahlele eduze kwakho, angisho nje kuthi uma uzobona uNxamalala kube umzabalazo wenkululeko ukumbona uNxamalala. Kunama-gatekeepers aseduze kwakhe angafuni ukuthi ubone uNxamalala. Bahambe nama-youth league, umkhuba esawukhuza, ngoba noKhumalo nangibiza ngohlanya, ehambe ebiza iy'ngane, ey'bizele emahhotela. Sekukhona abanye-ke manje abahambe behlala, siyababuka, baprepherela inkomfa engezohlala. Omama abashila bakaze bakwenze lokho, bekomama abangawona amakhansela, abangawona ama-members of parliament, abangekho e-legislature, besebenzela umbutho ngaphandle kwenzuzo. Ubiza abantu abasha, uhlala emakhoneni nabo, uze ungizonde mina. Comrades, I can tell you one thing: you'd rather hate me as Bonkosi Khanyile, but so long as I speak something that will build uMkhonto weSizwe, I'd rather lose you as my friend and win uMkhonto weSizwe. Asikwazi ukuthwala kanzima emkhontweni, sithwaliswe kanzima abantu abagqoka i-regalia efana neyethu, bashomane ne-youth league, ubone ukuthi lo muntu akayona i-youth league. Kancane kancane usemahhotela nabantu abadala, kancane kancane wenza lokhu. Ngelinye ilanga uma bengayiyeki lento, babuNxamalala, ngiyovuka ukuhlanya, ngibasho ngamagama one by one. Ungixoshe, babuNxamalala, ngiphinde ngibuye ngingahambi.